Hello everyone, welcome back to Sunny Life Chain. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Soapy Stories and namhlanje sisakhuluma guys ngenimba. Njengoba nazi guys ukuthi ke last week umdlalo wethu uphele uqhawe esanda kuthola ukuthi uma wakhe uzoleka she is sleepy. Noma wethu oyi-boyfriend kaqhawe guys, uqhawe ke guys uzobuyela back to ila kade khona ekuqaleni yokungamthembi ke uzoleka noma yokumcasukela ke uzomcasukela guys kakhulu, and she will tell the family ukuthi uma wakhe inhloboni yomuntu ke wesifazane. Bese ke uHlathi ahambe ke ayoshaya ke uma wethu ngesibhakela ukuthi ke udlalelane ke ngengane yakhe. On the other side uHlathi ke ucela ke umshado laphana ke kuThumeka, but uThumeka akasamthembi kahle because of what izinto ke ezishiwo likamva kuyena ukuthi ubaba wakhe usile, he is a selfish man, and waphinde wamtshela ke naye ke uThumeka uHlathi ukuthi into ekwenze wahamba woshaya uma wethu ingoba walala noZoleka, hayi ngoba nakho edlale ke ngoqhawe. So yeah guys, it's gonna be difficult, it's gonna be very bad ke for uZoleka ke. Uthi uvimba ngapha kuvuleka ngapha, uthi uvimba ngapha kuvuleka ngapha, kodwa nje guys indaba yakhe izokwazi umndeni wonke ukuthi ke kwenzekeni. Hayi kodwa naye guys uZoleka ulala nawo wonke umuntu okhona, abanye bamsola nje bathi angasalala nalo mfana le uDayisi lapha, futhi ulala uDayisi ngaphela yini indoda nendoda nje yakwazi ukuxhumana naye, uyalala naye. Inhlanhla nje ukuthi akalalanga ke nommeli wakhe loya obekade emsiza ke ngecala ke le-divorce. So yeah guys, that's what you can expect kuleli viki elizoqala. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.